Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel Maswidi Media Production. Ungabe uqala ukufika ulenze isiqiniseko sokuthi uqopha subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu udaba lingana njengamanje kulesihlanu mhla ka 15 kuMay 2026 sekusebusuku nje ngo +7 zithi sekuboshwe uBrown Mokgotsi lona umbona esithombeni sakho ongusomabhizinisi wasendaweni yase Northwest. Uboshwa ke namhlanje ephuma ukuyokhuluma noma ke ukuyofakaza kwiMadlanga Commission. Kanti ke namhlanje bebaninkinga nakhona kwiMadlanga Commission ngokuthi akasafuni ukuphendula imibuzo esaba ukuthi mangabe ephendula usuke ke ezifaka enkingeni noma ke ezifaka emacaleni. Kanti uzokhumbula ukuthi ke ngenkathi iqala iMadlanga Commission wayesukela yena umfoka Mokgotsi wayekhuluma ke nabezindaba ethi ke usejahe kabi nje ukuthi ke naye uyafisa futhi ukuthi abizwe kwiMadlanga Commission khona ke ezohamba eyofakaza lapho khona ke kwakubukeka sengathi uzame attention ngenxa yokuthi ke iqembu le-ANC lalikade ke limphika ikakhulukazi nje ofikile embalula bethi ke i-membership yakhe ya expire ngo-2020 njengoba ke kwakade sekuvela ukuthi uyasoleka naye emacaleni ke enkohlakalo kanye ke nokusebenzisana noShadrack Sibiya kanye ke noSenzo Mchunu ngokwenza ke inkohlakalo. Kwathi ke makuvela lezo insolo iqembu ke le-ANC lamphika lathi ke lona alimazi yena ke umfoka Mokgotsi wathi ke ANC inamanga futhi ke yena kahle kahle uyimpimpi yamaphoyisa. Lokhu ke awuqala lo msebenzi kusuka ngonyaka ka1999 uthi maningi kakhulu amacala akawasiza ngawo amaphoyisa ngisho ke nanokuthi kuze kubanjwe uThabo Bester nonkosikazi wakhe uNandipha uthi ke unesandla ekuthenini ke babanjwe. Uthe uma ngabe ke iMadlanga Commission isiqala ke yabe ke simbiza ke simnika ithuba lokuthi ke azoyichazela konke lokho ekade ke efuna ukukhuluma. Nangempela kwefika wakwenza lokho bemhloma ke ngemibuzo kuthe uma ngabe sekuhamba isikhathi sebona ukuthi ke impendulo noma ke imibuzo akayiphendulayo naye imfaka ke emacaleni wabeke seqala ke khala ngo-evidence leader ethi ke u-evidence leader u-influencer imibuzo noma ke u-influencer ubufakazi uzama ukuthi ke amfake emacaleni okuyilapho khona beke segoloza khona ukuphendula imibuzo. Kanti ke ngaphambilini wake waveza ukuthi ke kukhona kade ke bezama ukumbulala kwaze ke kwavulwa ke icala emaphoyiseni. Amaphoyisa athe uma ngabe ke sephenya ke asethola ukuthi cha unamanga lokhuyana ke wayekade ke ehlelele yena ukuze ke kuzobukeka sengathi khona abantu abebekade ke bezama ukumbulala eFosloras. Lokho ke sekwenza ukuthi ke abeke necala lokuqamba amanga esiphoyiseni ngento ke efana ke nale kanye ke futhi ke necala lokuqamba amanga ngaphansi ke kwesifungo ayekade ke esenzile kwiMadlanga Commission. Nokubeke sekuba yikhona ke ukwenza ukuthi ke namhlanje amaphoyisa embambe esathi nje uyaphuma kwiMadlanga Commission emva kokuthi ke agoloze usuku lonke ukuphendula imibuzo. Kusho ukuthi ke iMadlanga Commission ibonile ukuthi ke awusekho umsebenzi wakhe ngoba akasafuni ukukhuluma, yasithi ke amaphoyisa mthatheni. Namuhla ke uboshiwe uBrown Mokgotsi uzovela enkantolo ngomsombuluko. Abantu ke basalokhu bebonge yona leyo ndoda umkhwanazi ngakho konke lokhu okwenzakalayo njengamanje njengoba ke nayizolo bekade kuboshwa uJoe Sibanyoni nezinye ke igwili nezichukuthwane zakuleli loMzansi Afrika. Nganza kwethu ahlangana nama-comments ungitshela ukuthi ke wena ngabe ucabangani ngalokhu kahle kahle kwe-Durban July kuyobe kukhona bani kulokhu. Ngiyabonga.